Bafethu sengiphinde ngabuya futhi uyena uSandwa Nyembo ngambiza uMasolution mawuthanda bafethu namanje ngisanicela ngiyaninxusa bafethu ngingawabhuma ngingadedelwa yimina ningiyekelele kanjalo ngicela ningeseke ungaka subscribe licindezele lelo button elibovu elibhalwe subscribe uyipress nebhelo uzowathola ama notifications noma ngabe nini uma ngifaka enye ivideo lapha ku YouTube kodwa ngaphandle ukuchitha isikhathi sakho namhlanje ke mangivele ngene shoot abeni olingelude kakhulu nje njengoba sazi ukuthi uKhuzani usanda ukukhipha iCD yakhe lapha ethi ke inhloko nesixhanti abantu bakhala ngokuthi ugawule izinsimbi zika Navigator kugcwensa lapha engomeni yakhe yomntalapho kodwa ungazidlalelela wena uma seke usho ukuthi ngabe ubona kanjani iyona bafethu kona-ke lokhu abathi ke uKhuzani ukugawulile izona izinsimbi lezi iyona futhi ke amagama lawa abathi uKhuzani wagawulile kuyona ke lapha eNavigator kodwa sazi bafethu uma sizwe ngani imbono yeni lapha ngenzansi comment section nifike nje nishiye khona okwami kosunge kuvala khona la ngithi ngiyacela bafethu ningangidedeleli kanjalo nje ungaphumi kuyona le YouTube channel ungasubscribeile okwami kosuku ngiphuma kanjalo nakho ngithi thanda kakhulu